Ngibikela namhlanje na ukuthi umntwana uyahamba emzini wakhe kwaNdlanzi lapho esimsa khona wayethathwe khona. Sikhuleka kuwe Mahlohlobane ethanda impi, siyakhuleka kuwe mhlanganyelwa wabajadu, kuwe govogovo kothilinga Mahlohlobane ethanda impi, gxinxi kagxinxi hlahla kapelepele kamahlonzi. Sithi-ke nangu umntwana wakho, ingane yakho uyahamba namhlanje na, cela ubikele obaba nobabamkhulu nokhokho nezalukazi zaleli khaya ukuthi uyahamba umntwana, bemphelezele ehambe-ke ewela umfula uya le phesheya esilungwini uyogana khona. Cela niphe inhlahla ahambe nihambe naye lapha yakhona. Sicela-ke nonke nebajadu ngokwazana kwenu ningazange babize, niyazi nina seyikhethile indlela yakhe yokuhamba, sephumile lapha kuleli khaya, sehambe wakhe ikhaya lakhe laphakade lapha ekhaya. Inkomo ngiyihlabile umesuku ukwaba kwethu lutho ingabekwenzenjani kwaba kwethu muntu lutho Sanibonani nonke babukeli Bonani Streaming. Umama uMafakazi Ndlazi lo, ikaNdlazi la ekhaya. Namuhla si nomcimbi omkhulu, samukela umakoti wethu. Indodana yethu uNjabulo Ndlazi uthatha umakoti wakaMjadu, ufanele Mjadu ovela eMpangeni. So namhlanje ke kuzoba nomcimbi omkhulu wokubungaza ukuhlanganiswa kwalabo bantwana. Sibonga uNkulunkulu uNyazi lwezulu ukuthi abagcine, asiphe namandla ukuthi wenzeke lo msebenzi, asibusise, asixhase. Siyacela ukuthi abantwana njengoba sibahlanganisa namhlanje kwenzeke usuku lwabo, uNkulunkulu abe isisekelo sempilo yabo, abagcine njalo, bashayine, baqhakazele unyazi abaliphilelayo. Siyabonga kakhulu. Nikhuluma noZipho kaMjadu eMpangeni. Ubhodi kamakoti okuyena esizimlethe lapha kwaNdlanzi. Sizoletha umshado lapha kwaNdlanzi eThekwini Pine Town. Yesaba naba ingqinamba ke ezinzima ke kodwa sidlulile kuzona. Siyabonga ukuthi lolu suku elize lafika. Licefisa ukuthi libe impumelelo. Ngiyazi kuba khona izinto ezinhle nezinto ezimbi eziba khona kodwa siyacela ukuthi ngiyafisa ukuthi nakhona ngoba kwenzeka lolu suku libe impumelelo futhi nakhona kube nokubambisana ngaso sonke isikhathi. Njengoba lo udadewethu wokugcina lo ngimkhiphayo lapha ekhaya sekuyena umagcina okay oweseka abasekho abanye udadewethu sesibakhiphe sengibakhiphe bonke. Ngiyacela nahle ngimalile kakhulu ngayikhipha neziyalo njengobhuti wakhe omdala kuyena ubhuti okhona ngambekela nami ukuthi ngicela ukuthi lapha yakhona ayibe isibuko esihle ngikhulume konke neziyalo nemfundiso sekhaya. Ngiyathemba ukuthi naye imfundiso nalapha khona kwaNdlazi imfundiso yenkolo eyodwa kaShembe iyahlangana lapha ekhaya ngoba nasi ngakwaShembe konke abakokwenza kuzohlangana kube into eyodwa. Ngiyacabanga nemfundiso futhi kube into eyodwa nokubambisana. Ngiyacela-ke ifiso inhlala kahle enhle kudadewethu. Bekubuhlungu ukumkhipha ngimbone esemncane kodwa ngiyamfisa ngiyamethemba ngemfundiso umama amfundise ngayo ekhaya ukuthi uzoyethula lapha kwaNdlanzi. Ngiyamethemba noma emncane kodwa ngiyazi uqinile nokumzimba uzosimela lapha ekhaya kwaMjadu. Ngiyabonga kakhulu nakwaNdlanzi ukubambisana noma iy'nkolo zethu bezingafana kodwa besikwazi ukuhlala phansi sikwazi ukudlula ey'ngqinambeni lezi ebesiphambana kuzo. Kodwa nanamhlanje futhi sisabumbene sisabambene siyaganiselana kuhle sisinakho injabulo akukho lapho esiphambene khona. Ngiyafisa-ke futhi ukuthi ubudlelwane bakwaMjadu nobudlelwane nalapha kaNdlanzi buqhubeke futhi ukubambisana kungabi ukuthi umakoti esaganiselana nomkhwenyana kodwa kube hlezi nenhlalahla sonke isikhathi siwubo umndeni munye. Ngiyabonga kakhulu. Uyabuza umthetho ukuthi fanele mtshana uyamthanda na uNjabulo Dlanzi? Uyabuza umthetho ukuthi fanele mtshana uyamthanda na uNjabulo Nhlanzi? Uyabuza umthetho ukuthi fanele mtshado uyamthanda na uNjabulo Nhlanzi? Thank Umama uNdlazi lo, uMafakazi Ndlazi. Ngithanda nje ukubonga. Mina nguma walomfana okade eshada namhlanje, uNjabulo Ndlazi, obeshada noFanele Mjadu. Ngithanda ukubonga bonke abakwazile ukuzinika ithuba bazobungaza lo mcimbi omuhle kangaka wethu. Sibonge kakhulu ukuthi ube impumelelo. Sibonge futhi nakuNkulunkulu wethu uNyazi lwezulu ukuthi izulu lisihloniphile kakhulu langana noma kade lina zonke izinsuku, sithandaza ukuthi namhlanje libalele. Nangempela sibe nosuku oluhle, sicelebrateile. Manje sesiyongena ekhaya ngaphakathi lapho sekuzokwabiwa khona bese sithola namanzi aya ngasethunjini. Siyabonga kakhulu kwizihambeli zethu, zikhombisa ukusithanda, zabekezela noma lishisa ilanga esigcawini. Ngibonga nje nabantwana abagijise abantwana bethu. Ngibonga kakhulu umndeni wakaMjadu ngokungikhulisela indodakazi esesiyamukele namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Inkosi babusise bonke. Ngiyanibingelela nonke umkhandlo khona la. Nabafowethu laba basiphathele lo msebenzi wokuthwebula. Okhulumayo la uSipho Ndlazi. Umkhongi lo obekhangele okhongele insizwa la ekhaya uNjabulo Ndlazi. Bebengithumela ukuthi ngiye kwaMjadu ukuthi ngiyobakhongela khona, ngiyobathatha ngiyobalobolela umakoti. Lonke kuhambo lube luhle, laba impumelelo kuze kufika namhlanje, njengoba nje ke nibona nani sihlangi kuhlangenwe kanje, sekuzopheleliswa ke umcimbi womfana uNjabulo Ndlazi nomntwana wakaMjadu. Kuyintokozo ke kuthina sonke njengoba sibona nje kuhle ekhaya kumanje. Mawubheka la eduze, kuyabiwa, kwabelwa abakaNdlazi, abakaMjadu bayaba, babela abakaNdlazi, njengoba ngisho ukuthi umcimbi wonke ube muhle, ube impumelelo kuze kufike manje. Siyakhuthaza ke kakhulu nase intsha esakhula ukuthi iziphathe kahle, izilonde kuze kufike lesi stage la bekwazi ukuthi nabo khona bazithathele inqumo ngempilo yabo, bakwazi ukuthi bavuse nemizi yoyise. Sithi abaziphathe kahle nabantwana abamakhosazana nabo futhi siyakhuthaza ukuthi baziphathe kahle, bazilonde, bazigcine kuze kufike isikhathi sokuthi baphume, bakhishwe ngokwemfanelo oyise, bahambe bayokwakha imizi yamadoda. Ngiyabonga kakhulu ithuba engiliphiwayo abafowethu ukuthi ngihalalisele labantwana abakwaNdlazi. Ngithi ke halala, akube kuhle konke. Ngiyabonga. Unkosana wami la ekhaya uNjabulo Ndlazi asiphe umsebenzi omuhle ukuthi angenise umakoti la ekhaya. Siyafisa ukuthi wonke umuntu ofike la ekhaya amukeleke, azithole sekhaya la ekhaya. Okukhulu kakhulu ukuthi abanikazi bekhaya bawuthola umsebenzi uphelele. Isibusiso soNyazi sehlele phezu kwethu sonke. Inkosi isibusise sonke, amen. Buka makoti, indoda yakho ayikho enye, ufunga ufungile, ayikho ke-divorce. Ibuke emehlweni, wayisaba ma uyisanda kudaba inkinga ihlonile. I just want to say I love you. Amen. Amen. Uma wakho uzothatha phuma kubakhokheli, abakhokheli lalapho uzokuhlale phambili nje sonke. Ngesabatha wena Njabulo ubhinqa ibheshu elihle. Shonjani mthetho lento? Bhinqa ibheshu elihle, ozophuma nomkakho endiqhamuka ethempeleni lapho ezansi, ahalalise ukhokhela lakhe esabela. Thank you very much. Siyabonga. Mathanda ukufunzana, nifunzana. Ma ukuthi omunye ukhulumile wagama. Amen. Uthando lwakulelo lwala. Ngoba F. Dali iBhayibheli lwengane. Nina kambani manje niyobonana ithuba lenu. Sinika ngokusemthethweni. Lawa. Ebhayibhelini.